Babukela bakhona emakhaya okhulumako uDokotela uDlamini Mthandazi Foka Dlamini lona Dlamini okunene umalandela siphethe salo salobaba edondaba sempelempeleni samba simgodi besingawulali yena ke lona okhulumako uDlamini mbukelo khona ekhala namhlanje ngicela singene esihlokweni esithi bhekana nenkinga yakho noma ke bhekana nenkinga ephambi kwakho, face the problem, ngisho kanjalo. So mbukelo khona ekhaya kuningi okuvelako empilweni zethu esibhekana nako. Ake siye ukubeka ukugceka abantu, siye ukubeka amaphutha ethu kwabanye abantu, asabeke kuthina amaphutha ethu. Njengamanje mbukelo khona ekhaya kunenkele khona ekhaya neniphumeleli, awushadwa, awulotsholwa, thola imisebenzi, mhlawumbe isishona sakho abantu badlala ngabo bagembula imali, kibleme wena mbukelo khona ekhaya. Manje ngifuna abantu mina abanamandla abazokulwa ukuthi noma kuthiwa kuvela siphi isimo emhlabeni ngiyawukulwa naso. Njengoba ngingumthandazi uDlamini njengamanje ngicela uthumele abantwana esitolo noma ugijima wena uyothenga ikhandlela elimhlophe enjenganale before ngithandaza. Gijima mbukelo khona ekhaya ezisaqala evideo sakukhulunywa njengamanje, gijima uthenga ikhandlela elimhlophe esitolo. Ngifuna ukukhulekisa ngikukhulekele ngalo ngoba noNkulunkulu wabaphilisa abanye abantu ngamanzi odwa. So mbukelo khona ekhaya njengoba ngila kunenkinga esibhekana zempilweni zethu esinge sikwazi singayichazela abobani sithini. Umuntu uthi amchazela inkinga engibhekana nayo empilweni yami abukuse ngihamba ngihleka amba kukhuluma nakubantu futhi ayikho into yokuyenzela abantu bani bayithande. Noma ngathi ushaya istyle bothi ushaye kahle kodwa kube mane uphaphamise inwele wahula plane manje sosuwahula plane ngoba plane kakhulu kumele uhule ungathi izinto zakho. So ayikho into ongenza abantu bani bakujabulele mbukelo khona ekhaya. Yenza into yokuthi mhlawumbe masihambile emhlabeni ungayisoli ngayo naphambili lapho yobe ukhona ngoba asazi ukuthi mase shonile umuntu ubhekaphi, sizwa kuthiwa ezulwini sizothiwa ubheka kuphi nakuphi akekho wazi. Kodwa yonke ufuna kunjani namhlanje ukuthi umuntu ufuna ayimele ubunguye bakhe. La ekhaya sithandula isithunywa noma ungeza la ekhaya sakufaka indawo yokulala, fese kuphakele ukudla khona uphatheke kahle, sikuthathe sokufaka empophomeni sikufake emanzini. Ukuveza izinto uNkulunkulu angibusisa ngazo mina angiboni ukuthi lokho ngakusiza lokho. Into efunekalako ufuna ubone amandla kaNkulunkulu angena kini, manje isiphiwo sangena kimi sona ufuna usibone wena mengisiveze phambi kwabantu. Ukuveza ukuthi nginemoto, nginembuzi, nginenkomo, nginemzi omkhulu, lokho songakubona nje ngoba nawe uyobubonile, but ngifuna kuphime mina kuphume lolwazi lwami lingene kuwe nawe ufundisa abanye lukuphilise liphilisa nabanye mbukelo khona ekhaya. Uhleli lapha emsebenzini uyabona kulungu ufumana imali ehlale kuwe, bamba lo mkhuleko ngizowenza njengamanje. Awulotsholwa funa ukuthi ikungani ngalotsholwa, ungablame abantu abaningi, ulotsholwa uyibheke wena. Uhambile wayemendweni wabuya, funa ukuthi kungani uziblame wena, ungablame omunye umuntu ngoba icala libeke bani libeke kuwe. Futhi ungasho ukuthi ngenza ukuthi just because of bani wenza ukuthi nami ngabe sengenza kanje. Ungenza into ngoba kukhona omlayelo, into yenze nje kahle normally nje ungabe ngathi kukhona omlayelo, no ungahambi kanjalo. So la khaya selapha ke ukwamthandazi Dlamini sePitritif eMpumalanga okuhlala njalo ephekwe kwenyanga njalo ngephekwe kwenyanga evile kucala siba lapha eGoli eDeep Cliff eSoweto njalo ke 2 ngiba khona mbukelo khona ekhaya. Ufuna ukungibona uyangibonela mangale eGoli, but mawufohla bila isithunywa uza la ekhaya. Siphinde futhi senza nefavor mawukude sihlole online, sicharge imali sicharge yakho sihlolele. Ngiyabonga kakhulu ukuthi niyangisupporta ewashweni zami, amanzi, impepho, intambo. Ngiyakubonga lokho mbukelo khona ekhaya. Nkosi yami siyadingana. Mina ngumthandazi angena ngesithunywa ngaba ngumuntu owabhizi ngamanzi. Kunabantu ababa prophet, kungabantu abayizangoma, abantu abayinyanga, abamagedla. Sidingana sonke. Hayi kwenzeke singadingani. Kukhona ukudinga kubo nakho abakudinga kimi. Even nani babukela bakhona emakhaya kukhona ukudinga kimi ngoba uma ngingisupport imali engefiki kimi ngizophila kanjani. Uma mina ulwazi lwami ngingalikhiphi ngokuqiniso kini libe njengoba njalo liphilise nine nizophila kanjani. So singabantu siyadingana mbukelo khona ekhaya. So wathi uNkulunkulu anibusisa ke ngisazokwenza neinkonzo yekhandlela. Akusibo bonke abazokhanyisela ngamakhandlela amhlophe. Mhlawumbe wena mbukelo khona ekhaya senkhandlela eblue ubuyithenga eliyelo uyithenga elibovu, le khandlela olifila ngathi noma uliphethe into zakho ziyachacheka kulo lithenge mbukelo khona ekhaya. Ikhandlela mbukelo khona ekhaya uma solithengile laba kuwe bese uyalikhanyisa ulenza kanje.
uyabona manje seliyakhanya. So linda kufanele likhanye ngendlela eright, liyaphika manje alikakhanyi kahle. Kufanele likhanye kahle ikhandela nawe ujabule mbukelo khona ekhaya ubone ikhandela mse liyakhanya manje. Nalo-ke manje. Bese uyakhuluma njengoba nami ngizokhuluma njengamanje. Uthi ngiyacela entweni zonke ezimbi engizenzile emhlabeni ngithethelelwe. Nalengakazenzi nakhona ngithethelelwe ngoba ngifisa ukuphila impilo yami ephambili. Angazi ngiyohamba nini emhlabeni kodwa bengifisa kushiya ingane zami ziphilile zi-right, zikwazi ukuphila ngoba ngazi eminyakeni ewu-50 ezayo kuyobe kunjani emhlabeni. Lesimo ngisibona njengamanje. Ngiqela-ke nenhlanhla kimane kuvuleka inhlanhla yemisebenzi. Bengifisile ukuthi ngihambe emhlabeni ngihambe sengishadile. Bengifisile ukuthi emhlabeni senginemoto, kuneyinkomo, nginomuzi, nginemabhizinisi, ngisebenza. Konke engufisile ngathi bekungenzeka indlela engikhuluma ngayo. Nabakithi noma athi abathetshula bese bayabuye babakhona ngoba ngiyabacela. Nalaba sekhaya bomama nasekhaya kithi bahlangana into eyodwa kuvuleke into zikhanyeze phambili. Lapho ngone khona ngithetheleleke. Ngibusiseke ngenhlanhla ngomsebenzi ngakho konke okuhle. Okubi ngingakwenzi kodwa kuzokwenzeka ngoba ngiphile emhlabeni kodwa ngithethelele nami futhi ngibone iphutha lami ngixolise ngoba bangasekho emhlabeni naNkulunkulu nombala. Ngiyacela-ke. Ngifuna phambi isithunywa sami sesezulwini siphakame. Sihlangane isithunywa sasentabeni, sasemanzini, nayo yonke indawo uvuleke yonke into evalekile. Phakame idlozi lami, phakame amndawe, phakame inzuzo konke kusenzekile ukuphakame bese kuyakhuluma ngale khandlela. Bese ngikubikile bese kwenzeka njengoba ngicelile. Bese uyakhuleka mbukelo khona ekhaya. So ukhuluma nabakini nabo bonke asebalala abazi nongabasi. Nkosi yamakhosi egameni lakho Jehova namandla uNkulunkulu laphakade uNkulunkulu ongcwele. Jehova namandla awubonwa ungumoya kodwa uyakuzwa ukukhala kwethu bese uyaphendula. Jehova namandla phendula ikhalo zami uNkulunkulu namandla ngicela ukulandela ebusuku nemini ngikusabe njalo Nkosi yamakhosi ngikubone uNkulunkulu laphakade wenze imanga impilo yami kwazi ukutshela nabanye Jehova namandla ngiyakuthemba uNkulunkulu laphakade ke khanyisa iminyaka evalekile Nkosi yamakhosi semazulwini mona amandla moya wenhlanhla moya wokuphila ngiyaphila njengamanje labagulayo Nkosi yamakhosi abakhona bona abakhona njengamanje emakhaya. Ngiyabakhuleka njengamanje baleyinyoka eswini bayakhona ukuhamba luhlanga amadolo einyawo ukufutha amazinyo ngamehlo ikhanda bakhona ithuza buziphakame. Ngiyabakhulekisa njengamanje Nkosi yamakhosi egameni lakho uNkulunkulu namandla mkhulu sabeka ngena ngaphakathi kubo kuvuleke imali kube nenhlanhla lakhaya Nkosi yamakhosi imali ibe khona kwakheke umuzi kube nekuthula kube nokuphila Nkosi yamakhosi uNkulunkulu laphakade kuleyo yonke indawo yokukhona emhlabeni Jehova namandla Swaziland, Mozambique, America, Zimbabwe, Botswana yonke indawo lapho ifikela khona ichannel kaDokotela Dlamini Mthandazo ngithi bonke abantu ababukela njengamanje mabobusiseke abahanjele ithandwa zabo ezibashile ezibadubile zibuye kulungiswe kube kumndeni Nkosi yamakhosi. Ngicela abantu besimame nabesilisa kube khona ukuhlangana kungabikho ukudikilana Nkosi yamakhosi bakhe imizi ephambili. Nalabahanjele ihlobo zabo emhlabeni esengasekho emhlabeni ngiyayikhulisa kuba la ikhona khona zibheke emuva zikhanyisele abasele emuva xosha amadimoni nayo yonke imibi igebengu eganga emakhaya Nkosi yamakhosi. Ngicela amandla nawo Nkosi yamakhosi Jehova namandla uNkulunkulu phakade bekhona ukukhanya kuze phakade. Haleluya. Mbukelo khona ekhaya ungakhohlwa ke 071 5292 117 073 1044 262. Ngise-Piet Retief eMpumalanga okuhlala. Nawubukela isithombe lesi esiphambi kwami mbukelo khona ekhaya ngathi uNkulunkulu angakuphilisa. Nawubukela isithombe lesi sikhandiwe isithombe esimbukelo khona ekhaya sinamandla nawe uyasibona nje sithathe sibe sefonini yakho uhlezi usibone emsumawulelo ubone ngikukhulekele ngibona ngenze imanga ngoba lento la kimi ayikhethi bala umuntu. Ngithi nawe mbukelo khona ekhaya woza asifeyisane nani-ke ngey'nkinga zethu singayitshela abanye abantu asibambe thina ngizela zethu siyadingana singabantu ilo wenkushoko but isihloko sanamhlanje sithi masifeyisane ney'nkinga zethu singayibalekeli. Inkosi inibusisa ngekho into nayo inkinga. Ngiyabonga.